uNkulunkulu siyakulonda uphile uphushe bese uyaphumelela. Le number isenze kube imember noma ke umuntu ozonikela kwi-channel ngokuncane osuku nako kuphonsa izizwaneni. WhatsApp yangifonela kusongo 9 ku 5 ntambama kuphela Monday to Friday. Lithemba Bozo, I don't know if Lithemba Bozo. Oh tata, ngicela uncedo xa uphupa uthenga izinkuni. I don't know if intombazane kodwa this person was buying firewood, yabona, from a shop or from someone, I don't know, but there was a transaction eyenzakalile kuthengwa inkuni. So wani ngokujwayele uma ngizophupha inkuni kuwuphawu ngaba oluhlu uma uzithenga ozosho ukuthi ke kungenze kuzoba nazo insiza esifanele zokuphila ngenxa yokuzilungiselela kusenesikhathi noma ngenxa yokuzikhandla kusenesikhathi, uyabona. Amakhosi okuqala chapter 17 verse 12, kepha wathi ke kuphila kaJehova uNkulunkulu wakho anginalo ke neqebile ngwane, kukhona kuphela ukhweshe lwempuphu embizeni nengcosana yamafutha ophisweni. Bheka ke sengicakashisile izinkuni ezimbili uze ngingene ngizilungiselele khona nelona nami ukuba ke sidle. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha inkuni kuwupha oluhle futhi uma uzithenga ngoba ngabe liveza ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi ungesabi futhi ke ungaliphonsi ithawula ngoba ke uzophumelela ngokuyikhandla, kodwa ke ngemumva ukubhekana nabo ubunzima nezinkathazo noma ngemva kokwesela nobumpofu noma ke ngenxa kokuvukelwa nokukhashulwa abantu noma ke ngemva kokuhletshwa kwabantu bekhulume kabi. Isililo 5 verse 4, amanzi ethu siyawaphuza ngemali, izinkuni zethu ziza ngentengo, futhi bayazigogela inkuni. 3, kwabanye ke uma buphupha inkuni kuyaba uphawu oluhlu uma uzithenga ngabe liveza ukuthi ngenzeka ukhona umcimbi obalekile owulungiselayo wena njengamanje ozofika ngekudala ngoba omunye ngenzeka vele ulungisela umcimbi othile. Number 4, ngokwesintu kuma uphupha inkuni ngaba uphawu olungaba oluhle uma uyithenga noma ukuthi ngenzeka kunesidingo sokuthi wenziwe umsebenzi wesintu ongaba isithebe noma ngomunye nje obalekile. Lokhu kungavela ngoba mhlawumbe noma ke ubhizi wena njengamanje kuney'nhlelo zalomcimbi ulungisela ukwenza lo wesintu. UJeremiah 7 verse 18, abantwana abathethe izinkuni oyise baphemba umlilo abesifazane baqhova inhlama ukuba ke benzele inkosikazi yezulu amagqibelengano bathulele abanye uNkulunkulu umnikelo wokuphuza. Kanti ke number 5, angophupha inkuni ngaba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma uzithesa uma uzithenga ulusho ukuthi ke kungenzeka ukuqwashiswa ngesifo esingase sehle singagadiwe noma ke esingase sehle masinganqandiwe. Omunye angayibona ngoba kuzokwehla mhlawumbe kunomkhuhlane, ukugula noma ke kuzoshona. Number 6, futhi uma uphupha izinkuni ngaba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma uyithenga unasho ukuthi ngenzeka kumele uqaphele kakhulu uqikelele ngoba kukhona ongahle ukwenza wena okuzobangela inkinga ngokuphinde kubhebhezele ukukhuluma nezingxabano. Izaga 26 verse 20, ngokuphela kweyinkuni umlilo uyacimeka nalapho ke kungekho abancithezi kuyabhodla ukuqabana. Sebonga kakhulu besibheka la uma uphupha uthenga izinkuni, buying firewood, some firewood, whatever. Sabonga. Iba umuntu ke okuthandayo nokuthokozelayo ukubona i-channel ikhula ngenxa yokuthi ke yona yonke i-channel ekusizayo lena yikho ke ekusizayo, so ungakhona ukubona